Isigcawu samashumi amabili nanhlanu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 2. Akusefani nokho kumaqhawe obuye esetatanyiswe emgangeleni emveni kokuba kucacile ukuthi le ngozi ayithole kumazwi akhe imkhinyabezile impela. Ubese kwexa nje. Nokho kubuya totoba namanje. Ingenxa yokuthi kuye kwaphoqeleka ukuba umazwi akhe amkhothisa izibiba nezihlungu ayidlayo ukuze akwazi nokubuyisa igazi. Umbili ubuye wamntongelisa naye edoshini lakhe belizosiza ukuthi asheshe abuyelwe ngamandla. Zishaya ujenga lapha ngaphakathi esibayeni intombi nje akekho maqhawe ongeniswe elawini la kuzohlala khona abasemzini ngelokuthi athi ukululama akhokhe nomoya. Kugcwele kuthe shi lapha esibayeni abanye bavela othangweni lwaso kwazise izigodi ngezigodi ezilapha. Intombi ziyasina ziqhuba uhlelo lwazo lwezingoma zomemulo uma sekufanele umnumzana akhwehlele. Badlala kwethu umkhize ephakamisa izandla aningebolekeni indebe uzothe umsindo kuthuleke lapha esibayeni aqhubeka ukhabazela. Ayabonga amangunezi bayabonga ukhabazela kamavovo osingela bakammbomhlopho kanye amasiswini njengelanga ukuba nibe kanye nathi kulomgidi la nami njengekhanda eselisela ukubheka lo muzi wamangunezi ebengibondloza ngibonga kubaba mkhulu lapha kundodakazi wami uZolile engifuna ukuthi kuye ehle mbheka lapha phakathi kweintombi. Mntanami ngiyabonga. Ngibonga kakhulu ukuthi kuze kube lapha awuzange umphoxe. Namanje ngikwemulisa nje inhliziyo yami imhlophe ngiyazi ukuthi akukho insizwa namfana kulaba balapha eshe bakhomba nangaphandle kwesibaya ongama aqinisa athi wazi umzimba wakho. Akusandele banike ngane yami. Akusandele bani lokhu kuyinhlanhla nje enkulu kuba umzali emulisa intombi into kodwa ibine iminyaka engangeyakho. Ngifuna ukuthi ke mntanami izwe lonke lilalele. Ngiyabonga. Singoyihlo simele noyihlo mkhulu. Inyanya namathonga kulomuzi wakogcwabe sikufisela okuhle kodwa endleleni osazoyihamba. Sengazi ukuthi kungathi konke oyifisela khona ngekusasa lakho kuba amaphupho afezekayo. Umuzi oyifisela wona ube njengokufuna kwakho. Ngiyakubonga kakhulu ndodakazi. Ngibonga nokuthi nje umkhwenyana siyamazi nawo umenziwa. Eshe khombe esixukwini sakwabiyela engazi nokuthi umaqhawe akekho lapha esibayeni. Ubiyela wenza ubuqotho wawuhlonipha umzi kababa wavela ngelokuzobonisa ukuzimisela kwakhe ngawo. Ngikhuluma nje lo mcimbi wanamhlanje muhle ngenxa yezipho nezibondle ezinye zaze ezivela emzini wakho la uyoganela khona. Kusasa nje uyakukhehla ukhipha nokungabange kusenzeka ngenxa yezimo ezayivimba lokho. Siyanibonga kakhulu nina basemgazini ngokuthi nje nisenze umndeni wenu wesibili ngendodakazi yethu. Niyazi ke nini ukuthi sisuka kude kangakanani ngalabantwana. Sengiphetha ngizotethela umfowethu esho kuzokwenzeka kusukela manje. Kodwa ke mhlawumbe ngingehlala phansi ngingazange ngibathuka bakithi okuyibona abangibhekele baphinde bavikela nalomuzi kubandakanya nalengane ekhulayo namhlanje. Athi kuyaluza ngobuvila efaka induku yakhe ekhwapheni. Lapha ke ngisho ugcwabe okuphela kamavovo kayihlandla okuphela mumbo omhlopho kanye amasiswini njengelanga singela mhlawumbe yaphelele etsheni ngokubadaphunela kunezi mumbo ombulazi nine nadlo umuntu nimyenga ngendaba sibiside simajembelezana sibiside simaphandla esaphandla benguni bavungama nina bengwaze emabhudle ethi sabhudle yabuya yaphinde yabhudla aphakamisela isitangu sakhe emoyeni malala mahle nine nalala nomnwe navuka nakhwifilana nzalo kasambela nina bokasidabhudabu wokubadaphunela nzalo kaluzana asuke enyukele dedela umfowabo omncane balilizele baphinde bazotha besifazane ngesikhathi untweni ethathisa. Kuthulekile lapha esibayeni nelanga lisanda kusithela ngeintaba zaseQhudeni.
Hayi, angeke ngisalanda uNdendende. Umfowethu usegeqa amagula. Engingakusho nje ukuthi ke ngesikhathi intombi ziyongena kule yandlu yangenhla la zizodlela khona isifuba sazo, kuzosukuma induna yezinsizwa yaba mavengeke ngokweyifunde lapha ngesikhathi abasemzini beyongena kule yandlu ukuze bathole isibalungiselele khona. Sicela lolo hlelo nje lwenzeke ngokukhulu ukuthula nokuhloniphana. Uma kuyifunda siqeda amavengazo sizolindela ukuthi izinsizwa zendawo safisa ukuqhubeka nokujabula zenyukele ngenhla ziyohlala nodadewabo ngesikhathi kudliwa isifuba. Abekho abantu abazotholakala futhi beyizixongolo legcekeni. Lokhu sikwenze ngempumelelo izolo. Akube njalo ke namhlanje. Kusasa usuku laba semzini bezobe bekhehla khona umakoti wabo. Singathokoza futhi ukuba nani ngesikhathi kushawa indishi yokumhlangabeza. Siyabonga kakhulu ke kuyigodi nezifunda zonke ebezisingathile. Siyethemba umcimbi bese ubika ufikile kubanikazi babo. Sondela nduna. Nebala isondela induna eyayisivela imele lapha phambi kwayo kuklele ingqoko ezigcwele inyama. Zithe iphume intombi iphikelele endlini yangenhla yabe imemeza induna ngamagama azo. Awuzi unqabalala bapha bakoshanga yebo yakhanyile. Zize zonke induna zeyigodi ezibizwayo zithatha ingqoko zazo zibuyele equlwini langakubo labe ifike iqoba inyama yazo zidle. Elawini okufake kula basemzini bekutatazela izinsizwa nezintombi zalapha ekhaya nezingqoko zezidle ezahlukahlukene. Zizodwa igcwaliswe ngesijabane, umcaba, imfino yembuya nekaqadolo, isinkwa sombila, amadombolo empuphu nezinye ibiliboce eziningi. Badle baze baqiyama basemzini kuba bekukhona besifazane namadoda aseqinile ephelekezelwa ulusha. Ensikeni kukake zonke izibizo zikababa ezazingakhishwanga kwazise phela uzolile akacelwanga ngokujwayelekile. Kanjalo ke nezibizo zomkhwekazi okasibeko bezikhona. Imbuzi yesikhwehlela nobikibiki bese ikhule kothangweni lesibaya zilindele ikuseni. Bagcine sebevuma ingoma basemgazini ngenxa yokusutha nokwenama. Balinda umzuzu omkhulu wokukhumbula umakoti wabo lesi sidaba sikayise nenhloko bamfaka okwabo. Endlini ngenhla bekugcwele intombi zendawo kamuva okungena izinsizwa kwavunywa ingoma ngesikhathi abanye bencokona. Emseleni bekuhlela uzolile nezimpelesi zakhe kanjalo nopheli obeyimpintshe ephakathi kwabo ungafunga ukuthi uyimpelesi enkulu. Siyakubongela kakhulu Zo. Waze wamuhle umcimbi wakho. Hey, umuntu ngazi ukuthi ubekwenye nje iplanet. Mina iningi nje izinto ebengingazazi ngiyibone namhlanje. Uphele. Hey, ngibonga wena mina Phele. Okuningi engikubiza ngempumelelo kulomcimbi kungenxa usizo lwakho. Ngiyabonga nangemali. Wethuke ngisho kwayimina umazi wakhe seyifaka igcwala ikhanda ngasho ngathi ayike siyoke sizo. Bekubalekile zo ukuthi naye avele insizwa ziphelele engalokho edlala insizwa kuthiwa ezaseGoli. Hayibo futhi ziyasebenza kanti thina sisebenza manje. Bahleke kancane. Kudlula ingelosi. Uphi kubuza uzolile. Hayibo uyangikhumbuza yini? Uthe ngeke kwazi ukuba khona namhlanje ebusuku ngoba kukhona okufunekayo ekulungiselela ikusasa. Wasethi-ke ngikunikeze le ncwadi. Hey, ubengasenele kodwa ngesikhathi ngihlukana nabo noMbalula noMbhidli manje nje ntambama bathi bazoyolala ke baphumule kancane. Ngibanikeze imoto ngathi bazongithola lapha ekuseni. Angiqondi ukuthi kusale kwenzakalani lapha esigcawini ngesikhathi sishiya insizwa. Afaka isandla enhlokweni yakhe. Uthi ngikunikeze le ncwadi. Ayithatha uzolile ayifunde buthulu. Ubese shintshe ngisho ebusweni. Waquba ukuhle evane ngesikhathi kungene bebezocela umakoti bethu uyabizwa lapha yangezansi endlini yasemgazini. Alright. Upheli ebuza kubonakala ukuthi uyakhathazeka ngokuthi kanti le ncwadi nani.
Basukume bobathathu noZolile wayevevezele njalo baye bangena endlini engezansi nala bafike khona uXoko okuwumkhongo omkhulu wabanikeza isidwaba esishasha kanjalo nenhloko wabe secela umakoti kuba abuye sesigqokile egqokela ukuba basemzini bambone. Baphinde baphuma futhi bobathathu uZolile seyoshintsha. Ubengasakhulumi ebukeka njengomuntu othuke ngohlobo olumangalisayo. Zolile, kanti bithini incwadi? Kubuza uThabile. Athule nje uZolile bagqoka isidwaba nenhloko bayemboze ngendwangu yesibhedlela babuyele ngaphakathi. Kuhlokomindlu yonke ngesikhathi abasemgazini bethokozela umakoti wabo obelokhu ebheke phansi ezemboze ngomhlokolozi. Kube-ke sekucelwa iqoma lokuyilona-ke abalisebenzisa ukushayela kulimali. Ibiphumile ey'nsizweni emsamo zisho nokusho ukuthi umakoti zimfune ekhaya nokuthi kuma iqhamuka ayibone phela zingaze zijobole zihambe engabange sayiphuzisa ngisho amanzi nje. Bekuyinjabulo yodwa lapha endlini ngesikhathi abakwaBiyela beshaya indishi yengoduso yabo. Kuze kwaphuza uBiyela ngelokuthi bangayikiphi phela yonke imali njengoba nakusasa kuseyikho lokho.